province. And enye ke izinto ke seyivelile is the emergence of gangs in schools and in communities as well. And into ke sithethe nasike sibheke sizame ukukhuluma ngayo sizwe from one of the members who are involved ukuthi yena ke uthini ngalolu daba. So ukhona ke nathi la namhlanje sizomamukela. Sawubona mfethu. Kunjani? Ngiyaphila. Awu ekseni kanje ususe emsindweni. Yeah, man, usizo la ngoba ngalo ngizama ukuphela nakhona manje lokuzwakala futhi. Hayi sekungconyana mfethu sekungconyana. Right God? Ngi-right ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke azayenze leyo nto kumina. No, ngifuna ukukhuluma kanjani khuluma ngani. Hayi cha ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Khuluma nami. Alright, so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi ukhona iqembu kuthiwa ama-West abanye bathi wawa West. Yini leyo nto awungitshele ngayo? No, lana sihamba lapho. Asitheleli uma sebenza begazi lahlekana. So man, ngila begazi. Ngile today. Ungangokuthi thina siphilele ukuthi thina siyanquma siyabulala ngoba sifika nesebenza kangegazi. So nje sitheleli. So manje njengoba kuthiwa West, it's a group. Yangizwa ngithi? Kuzwa kahle mfethu. Yes, group le engaphetheleli esila nje negazi. Ukuthi suka afike kanjani ukuze kwenzeke kona. Cabanga ukuthi ngizvala lapho. Okay, ngiyakuzwa. Manje ungichazele indaba nidinga igazi. What is indaba libalekile igazi kunini? Lo mbuzo ngizokuphendula sizokubona manje. Answer khona kodwa nje ngithule ngithethe ukuthi sina zonke inombolo esiyidalayo nje sethu sidala nje kusenini hamba ngegazi sibulala abona manje ngizamanzi nje kwabulala ugeneral wethu nje kwabulala ugeneral nje ayikho into abayenzima kuleka Mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Senjalo ukuthi niyaphumka ugeneral nje bemshayile namanje kusazoba khona umuntu futhi ngoba into engeziphela. Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? Ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngeke ngicabanga ukuthi sibangaki. Ngizokutshela nje mina ukuthi siyaxhumana thina. Shuthi la kuma 500 600. Yeah, because sekuthi umasi lo semsholo ukuthi kwinani esinalo inani lenombolo thizeni. Ngakhuluma nenombolo yazi. Yabo kodwa inani lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandela umthetho othize lo mthetho loyo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngayala ngavuka ngasebenza ngale ndlela engitshela ngayo noma ngaya mhlawumbe ngakubuzwe ngawo. Okay, asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuke ekhaya linjani? No. Ngisakhumbula ukuthi ufike uzalo bese uyakhula khulisa umzalo bese uyakhula bese impilo ozobe soyiphila wena bese uyabona ukuthi uphila kanjani. Ufuna ilandelana ngithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani akusiwe. Okay, awukangiphendule wena imag ngifuna sihambisane mina nawe. Ufuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani, ukhule ekhaya kusonto kwakhona umama nobaba kanjalo. Yes. Tuwa abazali khula right, upbringing yami was right, then it's changed like solid impilo yami shithe nje lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzungene kwilempilo ephilayo?
ngicela ukuvala i-answer yakho ngicela ukuyivala lapho ngoba manje izochazisa okunye. Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlambe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kule mpilo leyo ikhethayo. So ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi indaba ukhethe lempilo eningi kanje ama options ubungaba mhlawumbe umdlali webhola ubungaba umuntu oyaphesheya usebenza ubodokotela Mama ngithi uyasebenza lapho khona. Yebo. Yes, sebenza nathi futhi. Akona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani ngibuza wena siqu sakho ukuthi yindaba ukhethe lempilo ubungaba inoma yini uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye ne future enekusasa eliqhakazile waye ukhethe lempilo Ngisho siqala amakhulu iqala la mansakhula bese ngithola ngabe ngikanga engapheli boshwa ngelekele so bedanyana bese ke iqala lapho ke izitokeke. So wahlukumezeke ejele. Nalo ngabe nahliziyo yabona ngabe nahliziyo isekho igama layo. Okay, so uma ngafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Bethu ngifande umuntu efazane. Umuntu nje ngishabe kuthiwa ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise hotel anihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto uchobona singeke sasiza leyo nto Kuyolanda le yanto emsebenza ngayo nje. Size naye sisebenza ngayo. Sila nemali, usuke nemali, fanele sisebenze njengoba bengichaze sikhanye sanda ngokubuza ukuthi sisebenza kanjani. Ubesho yalo muntu lo thanda ngoba mhlawumbe ufuna ukuthi indlela yokuphila. Futhi kakhulu manje. Indlela ezoshintsha ngayo ukuthi abantu bazi ukuthi ngiyani. Wena indlela ezoshintsha ngayo ukuthi silandele nathi thina. Nanoma yini sesisebenzayo ngile fashion. So when ufuna ukuba general now angisho ukuthi ufuna ukuthi umshayeli kumele kube khona umuntu ngoba letho lifanele saqhubeka kahle kahle into ekudala. Okay. Inayo yenu le nomishaya kodwa izoshaya ngani sizofuthi uvuke futhi khululeka. Okay manje nitholani ngalento? Tholani. Yeah utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo uyajabula mhlambe khona into eyisilwana nayo ehamba nemithi kwenzakalani kwena ayisifika imibuzo yakho yenza ukuthi khulu masabona mfethu yabonje ngibuza yes yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuexpose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza awukho khona akwazi ukuthi awukho so ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenze ngoba kuwena ithumile answer yakho i-answer ngoba ngithenze ngithumile yakho ngikwazi ukuthi Cela ungipha manje ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le ekuphusha ukuthi yenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kweni masubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase khona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlawumbe ubungayithathi phone uhambe nayo indaba kufanele nibulala ile phathi ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo Mthetho sawujoyina thina lo mthetho sawujoyina esisebenza phezulu kwawo ukuthi every time we day night we have to we have to ahambe nyawo futhi mina hambe nyawo ngomhlanga ngami ngoba ngempela hayi sami ukuthi ufunde uziyazi. Okay bakhona ke nibaxolelayo mhlawumbe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngesize simbulale noma nibulala zothi into edalela la noma yini mina enjoy ngitshela ukusebenza nomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipointile fanele ngishone khona siyosebenza kanjalo indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha le phone ifunda bayifunda ngisebenza bayifunda
sebenza befoni mali encane foni ngingena befoni. Okay, usebenza ini wena mhlambe kuba abantu mhlambe abathiza bayikhulu mhlambe usebenza njengenkabi into kanjalo. Yonke leyo nto leyo masihlanganisa into yodwa. Ngoba ngizodubula ngikwazi ngiyasudubula ngibulala ngizova kwena into endlini la into ngizofuna wena ngifuna. Niyadlwengula besifazane niyababulala niyibulala ingane. Hayi ngizongula amantombazane sinelento ngathi. Amantombazane lento ngathi athanda apha nangapha sendaba zomdlengula esifubeni indaba abafana abancane abangazi abangashelanga abancane thina sisebenza intombazane okudlulile abantu labo besindlela ngemali angeva mthembu. Manje uthe ijele lakuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi usejele? Ijele sifama kumnandi qala nje kanjalo ejele kumnandi uyayenza la ngaphandle esongena khona ungafika khona iyashintsha funde kho mama funde kho baba funde kho funde kho puta funde kho sisakho sokhona insizwa bakudlwengula nawe ejele sokhona insizwa ay kwazi ukwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi shuthi wena odlwengulayo shuthi wena obadlwengula ejele. No indaba yokudlwengula ihlukile mina ngithi 36 sangeva ngithini 36 ngizongule eMarch ekumine yabo yami inombolo yaso 36 ayivumeli ukuthi ngihlalele la ngifakela wona. Okay manje ukhona umuntu mhlambe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la. Everywhere ijele nejele singabalazi idaba. Okay mangayona iWest ngobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye. No ngikwazi ukukhuluma ngabanye abantu bekuvala futhi amfala. Likhona kodwa elinye. Ngakho ngithi ngicela ukuvala ahlala ngikwazi ukuthi mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngeke ngikhulume nawe abazali basaphila. Yeah. Uyabathanda abazali bakho? Yeah, they know still some. Ngabathanda problem ukuthi sazi umzali akasonto tekutala. Ingane maseyekile umzali ufuna sakwazi ukubamba. Lesimo family mina kwami umzali nje siyasipitsana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njeke lento le. Ngoba ngeke la ngafa kuphela. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu ucabanga mhlambe ngawushintshe kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know wazi uNkulunkulu I think so as you said but so uyakholelwa kuNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu khona uyazi ukuthi uNkulunkulu abothina bomfangazi wethu sinabayazi ibosha izinto ezithandaza kakhulu nabantu abafuna ehlezeni abantu abasonta esonta nabo la ngoba ngihambe nasonto batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu okwesinye isikhathi ungathandaza uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu yena umuntu yena mthetheleli wethu lo yena mthetheleli wethu lo njengoba sithi asithelele nje yena uthethelela thina ke ikhona indlela yokuthi mhlambe ungiboneke mina sikuhlale sikhulume nawe ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo no ngicela ukwenze awuthandi no ngekwenze ngiyakuzwazi nake ngihlala khona ngizokwazi okay kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento okubulala abantu yeah imaki ingane unazo wena yazo 5 mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini ngikusho lo ngizwa kanjani cha sithi awusekho wena ngithi ushilo ugeneral akasekho nawe kuthi uyashona kusasa ingane zakho usezisele azizodwa usekho wena ngithi ngeke usawazi ukuyiprotect khona umuntu ozowenza exactly lento yenze inganeni zakho even lezi ke ezamantombazane mangabe ikhona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza yabo ngihamba Dumizulu ngihamba ngoDumizulu ngoba emva kwami wangitshela nje ukuthi ngicela ngiziphele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona izami ngemuva ngomsebenza lo msebenzi kahlungu
Okay, omncane kunani nonke uneminyaka emingaki? Ngifuna ukuthola lokho. Hayi wena, hayi iminyaka yakho. Omncane kunani nonke kuyiWest uneminyaka emingaki? 18. Khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka yo9. Hayi, ngimbali lo kwamanje. Awukhona yena kodwa nje ngimbali. Kwamanje akwazi ukuthi enze exactly izinto ezenzayo. Kodwa yena uyenza naye. Ngathi nje manje umshaya uzobona. Okay, okugcina umbuzo ogcina ngiphendule lo kuphela. Ikhona imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona izinyanga nje ezihlalela ukunisebenza. Uyazi bafuna imali nje na. Njengoba bafuna imali yendlela abasebenza ngayo nami ngizokwenza kwafanele nje ngibona ngashela imali. Bathi benza ingane zami ngemali evalweni ke nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngokwenza lokho ngithathe kubona. Ngiyakuzwa mfethu noma into oyishoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu ngicabangela nenza into ezinkulu la eMzansi kodwa nina nizicabangeli le nto ucabanga ukufa ayikho into ozoyithola ngokufa mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile so sekuphelile ngawe yabo sina sinifunela ukuthi nibe ngesivaleni manje ungathini. All right mfethu okay ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho Great. Salute. All right, ube nosuku oluhle mfethu sibonga kakhulu usinesikhathi sakho The good day now, yeah. Thank you so much. Great. All right. Uyazwela nawe. Straight from the horse's mouth. I don't know what to say. Yeah. I think we need to take time to digest the lenkulumo. Ooh. Angazi nokuthi ngithini guys, I'm still shocked. Yeah, no, sizoyiqhubeza le I don't know what to say. Wangampela angazi nokuthi ngithini. Yeah, thank you guys for watching.